So what's up with this guy, our neighbor? Balo, Yeah, inwenzeni ngani? that guy. Wena mfana yini esingesi wena? Yini esingesi? Hayi madam. Umthathaphi lo mngani wakho lo? Hayi malume simngana. Awu malume ake ngiyibuze nje malume, lese mhlawumbe yabo malume wena yabo uthenge ilokhu imoto yabo. Vele ngizoyithenga. Ama rock inqobu. Hayi ngeke ngithenga uyabiza. Ama-rock. Ngiyakuthenga ama-rock bana. Okay, i-Hilux ke malume. Khohlwa na Hilux ngiyithenga. Cha mama ngithi sibonele nela yabo. Abona mhlawumbe mangasithi ngithenga itekisi. Itekisi ke hayi ke ya. Okay, lese ke uthenga itekisi ke. Entsha sha. Alright yeah. Uthenga itekisi entsha. Then bese uthi mhlawumbe uyinikeza nango lo mfana. Lo wesingesi khohlwa washaphathi kusho unquthula. Why are you including me? Cha ngenza sibonele malume la. Okay ngimnikeza ya. Bese eyiginqa yabo. Egenga itekisi kabani? Yeah. Nawe uyafuna itekisi kabani? Bakenza isibonelo. Ngiyafana izibonelo zenziyaphetha nani. Wena mfana uginqa itekisi kabani? Uginqa itekisi kabani? Ngibuthima imoto na malume. Ongeke bani. Ngeke nje malume nami masosela imoto. Fana nengeke. Hayi. Le yakhala nefone short. Angijabona yonke imisebenzi yakhe.